Wena mfana ufuna ukungitshela ukuthi kuzo zonke le insiza lezi ezishaya iphuma ngena la kuwe ayikho newade kwazi ukayina Asuka manje phela na wagcina ukujola ngeapartheid isho noma nebhanga ngaphuma ejele wathola ini sayikho uzongitshela na ngama 2K yabona Thulu Sikade bola walaha ngathi nawe ukhohle ukuthi umahamba yedwa ahle ngathi le salon bayishaya ngekhemi hey mfana uyazi mawukhuluma ngekhemi angilalanga Gesterizolo mawubani yazi ngicabangana nale tsotsi lefike ngama 3-piece suit la ezitshela ukuthi yona i-inspector engadlula zonke le ndawo yikwathema izwe ufika la kwaThulu phela ama inspector wamana avunduke nje la ekasi nje kanjalo nje Doesn't mahali matter Themba lokho bebekuplanile akusebenzanga. cabanga washinda waka 6 Kensani lapha washiya zonke wazo bafethu Oh. Okay. Ama ukuthi kuphelele la. oh okay Wena solo ngiyaqala ukubona into aleshawe kwaba baso Angisho manje inhliziyo ihamba empontsini ngisaba nokubukela Damus Kafka boy Solo Oh, mos. Konke ku right. Bengicabanga ukuthi rent iphelele. Hayi no right bengifuna ukubuza ukuthi mhlawumbe awukho busy later bengathanda ukuthi mina nawe keep Like a date. ya date cishe fana ne date kanje Yeah, okay. Nina